Ngiyanibingelela nonke abalandeli balelikhasi. Ngiphinde ngibonge kakhulu futhi ukuthi niphinde naba ingxenye kule video le enibukayo njengamanje. Ngixoliseke nje nanokuthi nginyamalala isikhathi eside ngingabuyi ukuzoninikeza ulwazi. La makhubalo-ke lawa engisuke ngiwakhipha la, ngisuke nami ngiwacelile ethongweni lami ukuthi ngingakwazi ukuthi nginikhiphele wona. Njengoba nazi ukuthi uma ngabe unikezwa isikhwama ususinikezwe ithongo lakho, ukusikhipha basuke belindele bona ukuthi uma ngabe uzokhipha isikhwama khona iy'nkomo abazoyithola. Uma ngisuke ngikhipha kanje lezi iy'mpande, lokho ngithi akucacise ngoba kuyenzeka uthole ukuthi kunabantu abaningi abakhona la bangi-WhatsApp-ayo nabanye abangifonelayo bathi mkhulu sicela umuthi wokuthi. Kuyaye kungisinde mina ngingabi lula, noma mhlawumbe umuntu uthole ukuthi uzothatha isikhathi eside ukuthi ngigcine ngikwazile ukuthi ngimnikeze lezo iy'mpande, ngoba nami ngiyacela kuwona amathongo ngoba imithi akuyona eyami kodwa eyamathongo okuyiwona ngiphethe. Kuyadingeka ukuthi ngicele uma kuzokhipha umuthi, ngicele kuwona amathongo avume. Ngiyazi mina ukuthi avuma kanjani-ke mesuke esevuma ukuthi cha sengingawudedela lowo muthi noma ngingawukhipha yini lowo muthi lowo, ngoba wona asuke azi ukuthi umuthi wala kodumisa uma uphuma kufanele kube ukuthi khona inkomo ezayo noma inkomo azoyamukela ngokukhipha lolo khubalo. Angikho-ke lapho kwamanje kodwa bengithi angicacise leyo ndawo. Namhlanje nayo nginiphathele umuthi ojulile futhi, njengoba nazi ukuthi imithi engiyiphathayo ngiphatha umuthi ojulile. Angiphinde ngicacise-ke nako lokhu ukuthi imithi njengoba ngisuke ngiyikhipha kanje, osuke ungakwenza wena ukuthi uyihlanganisele wona. Uma ufuna kumina futhi akunqabi, ngiyakwazi ukuthi ngikwenzele wona umuthi, kodwa kufuna ukulindela ukuthi umuthi uzobiza ngoba nginawo umuthi oshibhile. Imithi engiyidayisayo okanye imithi enginikeza abantu iyabiza, so kufanele ukulindele lokho ukuthi uzobiza uma ufuna kumina. Ngiyamposela umuntu ngophepha, umuntu ungena ku-WhatsApp wami acele ama-banking details ngimnikeze, afune i-PAX number kwangakubo, then ngimposele-ke impahla yakhe-ke. Impahla ithatha 3 days ukuthi ifike kuyena. Okay, asidluleke lapho, ake singene kulokhu-ke esikuzele kwanamhlanje. La nginiphathele induku la yokuthi uma ngabe ukuthi mhlawumbe udayisa umthunzi wey'nkukhu phecelezi insangu, noma khona nje okwenzayo mhlampe, kodwa manje awuthandi ukuthi amaphoyisa lokhu esondele eduze kwakho. Angisho ukuthi abantu abenza izinto ey'phambene nomthetho, kodwa ngithi mhlambe khona uthole ukuthi umuntu uyayiphilisa, uyiphilisa ngento kodwa akathandi ukuthi amaphoyisa asondele eduze kwakhe. Okay, awukubambe lana-ke manje sizothaka la umuthi wokuthi amaphoyisa angasondeli kuwe nhlobo. Angasondeli. Okay, asiqale kanjena-ke. Awuhambe uyofuna ikhathazo, uhambe ufuna umuthi obizwa ngokuthi igilandoda, uhambe uyofuna umuthi obizwa ngokuthi unkungwini, uhambe uyofuna umuthi obizwa ngokuthi umvalasangweni. Abanye bathi usivalasangweni, kodwa mina ngubiza ngokuthi umvalasangweni. Uzowuthola kusawumthokodwa. Uhambe uyofuna iphamba, uhambe uyofuna umabopha, uhambe uyofuna udlula behlezi. Ngifuna-ke uhambe uyongitholela-ke nethambo legwababa, ungithole nethambo lesambane, ungitholele umuthi umnyamathi, ungitholele umuthi uphunyuka bemphethe, ungitholele umuthi uvimba ukhalo, ungitholele umuthi umathunzi izitaba, ungitholele ikhanda lenqe, bese-ke ungitholela amafutha nethambo lenkonjane. Kusho ukuthi amafutha enkonjane nethambo layo inkonjane. Uzobe uswenza kanjena-ke mntana ekhehla, uzohlanganisa la makhubalo lawo, uzowagaya la makhubalo okanye uzowagxoba okanye uzowagqula la makhubalo lawa abe fine. Bese uthatha amafutha-ke lawo uhlanganise namafutha, ushove ndawonye namafutha, ushove ndawonye. Masukwenzile-ke lokho, thola ireza yakho-ke manje usuyacaba-ke manje, ucaba emashiyeni
mashiye nomabili, iy'nhlanga zakho ihamba nga-3. Mengithi ihamba nga-3 uzothi gereza 1 2 3, shiyeli ngala 1 2 3, shiyeli ngala, uphinde uhambe uye esiphundu la ngemuva esiphundu. Bathi yini le, angazi noma bathi medulla oblongata la ngemuva, kodwa ufike nakhona ushaye 1 2 3 naleyo khakhayini ushaye 1 2 3. Emva kwaloko usushaya la ey'khaleni la kule ndawo le abathi sesikhaleni, angazi noma ngisho kahleni uma ngithi iy'nhlafuno, ngathi iy'nhlafuno yisenzansi but esikhaleni nje la emaceleni kwekhanda ushaye 1 2 3, phinde futhi nakala left no right ushaye 1 2 3 iy'nhlanga zakho. Lesikhathi usuqedile ukushaya lezo y'nhlanga usuyakhuluma uyasho ukuthi njengoba nginifaka la kumina madoda, ngifuna ukuthi nangelilodwa ilanga kungabikho iphoyisa elizosondela kumina. Angilidingi iphoyisa eduze kwami, mina nephoyisa asizitha, angilifuni iphoyisa eduze kwami. Kuyoba njengoba ushilo-ke mntana ekhehla, amaphoyisa angeke asondele kuwe. Uyokwazi ukuthi uqhubeke wenze leyo nto oyenzayo ekuphilisayo, kodwa kungabi ubugebengu obuzolimaza noma obuzokhubaza iy'mpilo zabantu. Siyathokoza uNkulunkulu anikhanyisele, aniphumusa konke enikufisayo.